Nkosi yami. Yima, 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 yima. Bhuti kwenze njani? Asambe sendlini. Ngeke ngiright, ngiright. Cha, sambe ngicela ukukusiza. Ngiyacela bandla. It's a case for domestic abuse. Baba. Sengibuyile. Ngiyabuya ngisakuthengela amaphilisi ey'nhlungu, okay? Okay, sure. Sawubona bhuti. Kunjani mntakama? Ngiyaphila nonjani? Ngiyaphila. Ngicela ungiphe amaphilisi ey'nhlungu ne-razor. Amaphilisi ey'nhlungu. Eyi, i-razor anginayo mntakama. Okay, kulungile letha amaphilisi wona. Amaphilisi. Ngiyabonga. Sengibuyile. Ngicela uphuze nanka amaphilisi. Khona uzoba ngcono. Ngiyabonga sisi wami. Okay. Lala-ke ke mina ngisawupheka. Baba ngithi ngizokucheck. Ngifuna ukuzwa nje ukuthi athini ama-plan akusasa, I can't wait. Hayi, oh yini manje? Angazi, angazi nje, angazi ngempela futhi. Yini manje? Phela oh izolo kade ngiphuma kwenu. Ngithe ngifika laphaya. Lapha ngasekhoneni Yeah. kunomunye umfana uleli phansi ulimele oh Oh, ushayiwe ma. nganoba ushayiwe menjeya kodwa ulimele. Ulimazwe yini ona? Angazi oh kodwa la endlini. Ula endlini. Ufunani la endlini? Unjani? Oh, uyababa qala. Hayi oh Uyababa. angazi ufuna ukumbona. Hayi, oh ngicela ukumbona. Ubaba wakho uyazi oh. Oh akazi ubaba. Kanjani kuba uzokufaka enkingeni lento? Hayi ukuthi vele phela into yathi uDaisy kuphela mase yahamba bengenzele ukumsiza nje. Ngicela ukumbona ke please. Okay asingeneni ke. Ima inkinga yakho ufele isela lapha endlini. Isela. Uyakhumbula lapha ngibanje inkonzo. No nesikhwama. No wallet. Uyena lo mfana lo Hayi wangibamba. oh musuqonda. Ngiyakutshela uyisela leli. Umfana wababa. Isela ngiyakutshela nje. Ngicela umkhiphe uzokufaka enkingeni. Hayi, Otherwise awakhi ngizotshela umona, ubaba wakho. hayi, awakhi Ngizomtshela umona ubaba wakho akuwona umona mina ngisiza impilo yakho. Ngicela ukhiphe lo muntu endlini ngizotshela ubaba wakho. Umsindo ngala egcekeni lami. Thando, Thandeka, kwenze njani? Kodwa cha, ayi kodwa le ndaba ayiphelile. Yini umsindo ngaka? Abangani abaxabani, bangani ngempela? Hayi baba akukho ikho lutho into ezincane nje isazolunga. Hayi, hayi, umsindo ngaka ekuseni kangaka. Hayi, hayi, ngeke. ngeke. Ngenzele i-breakfast nafa indlala. Kade ngibuye ukhipha inyongo manje nje. Okay baba. Hayi sengikwaneqanda i-breakfast. Ya mini ukephi? Emakhaya ufunani manje mfethu emakhaya? Ayisuka nakunawo nokuba uphamjuli mfethu ngikudinga lana. Yazi le nyoni le yangibamba inkunzi mfethu ngiyibonile ngiyazi sengiyayazi ukuthi icashephi. Mfethu ngicela ubuye kusasa ekuseni ngokungcono ya. Okay, sharp. Hayi kungcono ke mangabe wahamba kahle. Ya. Sengicishe ngakhohlwa into ade ngikufonelela yona. Bengifuna ufike kusasa phela usuku lokuzalwa kaThando. Hayi ngifuna ukumsurprise ngoba nemali bengiyibekile isihlangene ukuthi ehambe uyofunda. Kodwa yena akazi. Ufuna nje ube yisurprise. Ya. Hayi kunjani impela. Ngiyayithatha la. Ngiyabonga ndodakazi ngokuzwa. Awu. Kwangathi igazi nje leli. Cha baba kade ngisebenzisa ipeni elibovu. Yini, ne uyakuthanda ukubhala nawe, eh? Kodwa kuyinto enhle leyo. Ngiyakuthanda ndodakazi yami. Ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ube nekusasa eliqhakazile. Nami ngiyakuthanda baba. Ngizokubela kancane, ngizokuzamela kancane kancane imali ukuthi uhambe ufunde uyokwenza izifundo zakho zobudokotela. Nami ngiyakuthanda baba futhi ngiyakuthembisa ngeke ngize ngiphume esandleni. Phela wena usiphethe kahle. Ontangakho banengane nga-3 nga-4. Wena wazi uzungiphoxa. Uyiphethe kahle kabi. Ngiyabonga. Ngiyajabula nami ngawe ndodakazi. Ngiyaziqhenya. Nami ngiyakuthanda baba. Ngane kababa. Bhuti wami, nakho ukudla. Ngicela udle khona uzophuza amaphilisi bese uyahamba. Ngoba uma engase akubone la, ngingaba senkingeni. Ish. Ayi ngiyakuzwa sisi. Kodwa bandla ngicela ukuthi ngihambe kusasa ngizobe sengingconywana kakhulu ngiyakucela bandla sisi. Ngiyakucela. Okay. Washo ubani? Yazi mina bengibona ukuthi ingcono uye emaphoyiseni uyovula icala. Ish. Sisi wami ngangihambela mina ngahlangana nabafana bangibamba inkunzi bangishaya bathatha ifoni yami futhi at the same time. Abantu sebaphendukile emhlabeni. Ngcono kodwa ngoba wasinda. Impilo nje iyona into ebalulekile. Ya, ngibonga kuwena mina sisi wami. Thando. We Thando. Bab, Ngiyabuya sawubheka umngane wami uMusa ngapha. Okay bab. Okay. Gogo, ukhona Musa? Ngena baba. Hawu. Besingaphakathi. Ngena. Ngizwa ngezwe umakhelwane. Hawu, makhelwane, wena. Hawu, imena Hayi, makhelwane. number one, number- Ngizokubona la. Yebo, hayi nami ngijabula kakhulu makhelwane uma ngibona wena. Makuqhamuka wena la ekhaya ngiyathokoza. Hayi, ayikho inkinga. Yebo baba. Engihamba ngakho hayi akubi makhelwane. Yebo baba, yebo. Manje kusasa hayi usuku olukhulu bengizokucela nje ukuthi uvele kusasa usuku olukhulu. Uzalwe indodakazi yami manje ngifuna ukuyisurprise ngiyenzele i-birthday. Yebo. Hayi sekhulile ingane yakho ubalile kuthiwa uThando. Uthando. Hayi sekhulile baba sekufanele. Hayi sekhulile. Hayi kusho ukuthi ngofika baba. Okobhiyana kuzabe kukhona. Hawu phela kubuza uma ngabe kuwumcimbi. Uyazi phela mina ngiyaginya nje. Kodwa nezibiliboco phela makhelwane ungazikhohlwa phela. Ungasabi. Funa into ezikhala kahle ukuze singaphathwa izilungulela uma uthi sesidlile into zethu. Yonke into ikhona ungasabi makhelwane. Baba wakithi Ufuna wena. ukumsurprise nje ngoba hayi uyiphethe kahle. Hayi ke ngovela noma ikanjani. Akakaze angiphoxe manje. Akugeji. Ufuna nje ukumsurprise. Yebo sekhulile ingane uyenzele nje into ekahle. I-surprise nje yakhe ngoba nemali lena yokuthi ecollege uyokwenza lezi zifundo zakhe zobudokotela hayi sengihlanganisile. Sengihlanganisile makhelwane. Manje nje ngifuna nje umsurprise nje ngento enkulu angayilindele ngoba yena akazi ukuthi imali isikho. Hayi wenza kahle kakhulu. Ya into Wenza enhle. kahle kakhulu makhelwane, wenza kahle kakhulu. Kodwa nje mfowethu nje ubhiya ungakhohlwa. Ah. Ngeke mina ngiyaziminyela. Hayi ubhiya ukhona nebhodlela lobelikho. Ngikhamisa ngithela. Ngiyakwazi uthanda leli mhlophe. Ngikhamisa ngithela kuphela. Ungasabi makhelwane. Ungasabi makhelwane Hayi. kula madoda kuhlezi kukhona. Wenza into enhle kakhulu kwenza lengane. Hayi ke makhelwane. Eh. Kusasa ke sobe sesidla okukhulu kunalokho. Uyabona mfowethu kusasa wenza isiqiniseko ngoba Hayi, ungasabi. usungilolile. Yebo mlungu. Yini ama-tiles? Hey, ngeke ngikwazi ukufika namhlanje ngizokubona kusasa. Namhlanje usuku olukhulu kuzalwa indodakazi yami. Ya. Okay, hayi kulungile mlungu. Kusasa. Sure.